Bayede. Ngizocala ngibingelela amakhosi akhona, siyahlonipha amakhosi. Ngibingelela abafundisi, abobishop. I'd like to greet Dr. Bishop Jones, nomkakhe Apostle Siyesomanzi. Siyabonga kakhulu. Lo mengaphambili ubonga inkosi isibongo ngomkhomo ngizomela amantombi Royal Kingdom ngaphansi kobukhosi buka Khumalo. Cha nami ngizothanda nje ukubonga kakhulu the House of God ukuthi isimeme. Ngiyacabanga ukuthi mangaphrocess kuthiwa i-spiritual parliament. I'd like to thank indlu kaNkulunkulu mangabe irecognize amakhosi, because mangabe sibuyele emuva amakhosi iwona awayishaya umthetho esizweni sakithi. Into esiyibona manje kubhlungu ngoba the politicians are not recognizing amakhosi, but engizokusho emakhosini wonke ukuthi mangabe thina ubukhosi sifuna ukurecognize, asiqale sirecognize thina sisodwa. That's when sizoba nepower ukuthi uhulumeni akakhona ukurecognize amakhosi, because ngiyacabanga ukuthi mangabe kuzoba nempi amakhosi angayihandlisha kangcono than ama-politicians, because amakhosi anikiwe. Ingakho naseBhayibhelini abaprofeti babekhona ukugcoba amakhosi. Amakhosi wayengahambi ngaphandle komthetho wabaprofeti, because umprofeti bekafike asho ukuthi kuzoba nempi ezayo, kodwa kuzoyiwine lempi, kuzofunela ukuthi wenze kanje. Yingakho ngibonga ukuthi abafundisi namakhosi kumele bahlangane, so that abafundisi bazokwazi ukushitshela imessage ebuya from uNkulunkulu ukuthi lempi le esibhekane nayo sizoyiqoba kanjani. Ngiyabonga. Thank you.